Ubani nyanga inkulu esidumile. Ubani nyanga inkulu esidumile. Idume ngekubalulayo yiyo isinedlule. Ngithi idume ngekubalulayo isinedlule. Ubani nyanga inkulu esidumile. Alright, this is 103 sanibona nekuseni ngiyabingelela kuyo yonke indawo lapha nikhona ngibingelele eJohannesburg ngibingelele eThekwini ngibingelele kwaNyama kayipheli ngibingelele kwaNdonga ziyaduma suka madoda ngibingelele amahosteli wonke eJohannesburg ngibingelele George Hoge GP ngithi ni right kodwa ni right eThokoza ni right eThepiton ni right eSoweto ni right eLinksfield ni right eBalfour Park ni right eRandburg Alexander ni right eDiepsloot ni right eThembisa ni right kuyo yonke indawo lapha eMidrand sanibonani ngiloko ngishilo njalo ngithi mina sengiphakathi indumandumane yadume ezizweni sihlahla somdlebe nondela mzimba bhejembheje mfadlo lempandla inhliziyo zamadoda ayibomvu inabasetete nabasenyimbane mkhonto kwazi igazi ndaba ikhala amanzi dictionary ndaba ithithi umndeni sanibonani isikhathi sami namanje sithi 8 minutes past 4 o'clock ekuseni ngisosho kanjalo ngithi sengiphakathi angihambi ngedwa ngihamba nongizwe mfoka mchunu umlandu zamqoma ngoba zimthanda zaze ngaphoqwe umuntu kusho kanjalo ke mase siphakathi ngizwe mfowethu siyabingelela sibingelela ntumantumane ntumathezweni ke hlahla somhlebe nondela mzimba mfana kithi siyabonga kakhulu ke Khehlela makhehla na kanjani ke mfowethu sesikhona ke sithi the healing hour eke with Dr. Khehlelezi sihamba nongizwe umlando kwamchulu into basemdabalanga samqoma ngoba simthanda yonke imvumo futhi kona semele ngoba kusho phamo ivumile sekunjalo iqalile ke manje ushikishi sipheke khona lapha ngehoreni lesihlanu sho njalo sithi uqalile bakwethu unyaka akusekho ukuhlehlela umva sithi thathe zakho eke sibangele mfowethu ngihlekiswa ishirt lakho ligqokile uhlala uthi vest lami gqoka ishirt lama Soul Brothers leli shirt libubende angazi noma libuthi ubenja uyayibona leli shirt ngoba ngeke ula afford angazi noma iVersace noma exactly nkosi yami ayi angasho lutho mfowethu angasho lutho ngoba sekuthi ngithe kodwa ke khona abantu abalibone leli shirt leli elingixakile la ngedwa abalibone abantu leli shirt leli ayi ulanda phi kabe yami leli shirt buka ukuthi umuhla kanjani phuphuthekile ngathi ikhona lephuma epushini uyabona ke right impela tease yourself yeah ayikhaya what is tease yourself kodwa wena lithi buka ngathi amawindi ephasi uzothi siyabiza njalo mkhulu no you need to start fashion especially when you come to classes kunye ke kufanele lezi ibuko lezi eziyisithrough le plastic osinka phela lona hayi wena awazi right ngoba uthi impela you need to start fashion uyabona lezi ibuko lokho uyayibona indle mana isinhle into odinga uhlale phansi workshop abantu ngayo bese kuyimabe babaza okay wow inkinga ukuthi abantu abazaziyo you don't have to workshop them kodwa abantu abazaziyo yini phela yithi lapha esiviyo mabe ukuthi wena wazi phuma kanjalo kulezo ibuko phuma kanjalo impela kodwa kusengisho kumina mina lezi ibuko nje abaziyo mawuya kaGush uzoyithi kuzona lezi nje mkhulu hayi cha uGush lo lena ekhanda ubani lo futhi uGush noma ungazi uphefumule phezulu uGush hayi ekhanda ke ngiyazi 8000 yeah ivuko 15 hayi phela kuhle ngoba kaGush bayangibona mangigqoke fake yabo bazoxabana nami iphuki ziyophuka phela mayiphuka uhlangene nonkanyiso loyo angene emotweni yamphelela kuleli pholo lakhe angaseba hotela wavala wehlisa kohla nje ngetawo kwelinye lephala yeah alright wavala lesi hotel ngoba bayibona ukuthi ayikho right yeah okay isikhathi sami ngesikhathi ne so which man sisila ku 10 past to 20 past the intro of the trending news ne asiya khona siyangena for news for Africa Ngani
Hayi phela US Africa kanjani ingoma ayikangivumeli ngokwesikhathi sami. Okay. Yes, Okay. we're discussing the trending news. Siyakhona. Alright mfowethu siyalaphana sibheka indaba ehamba phambili laphana. Indaba ehamba phambili esiyibone zitrenda. Hey, into esiyibone itrenda kakhulu sibone iconvoy yeGcaba family noma ngithi yeGcaba brothers. Hayi mfowethu ngike ngabona labantu bengena uma scalculate imoto zabo laphana scalculate into abayenze eMlazi laphana kaMax imoto zabo zilana mfowethu mas calculate imali yonke lezi imoto zishala ko 35 million mas calculate futhi nangaphezulu mfowethu ngenzeka close 100 ya into mfowethu efike yenziwa umfundo laphana ayi mfowethu uvele wakhombisa ukuthi lalelani thina ke siugcaba sivele kenziwa siveli noma ikanjani kodwa siugcaba kathi wafika wathi sanibonani sanibonani eMlazi washo kanjalo nje wathi sanibonani eMlazi wabingelela mfowethu nje wathi sanibonani eMlazi waphinda into engichazile uphinde wakhombisa nabanye futhi abagadwayo wathi uma sigadwa amakhulunywa ngamabodyguard this is how they need to do it wabakhombisa ukuthi amagadi mayiprotectile enza i-close protection this is how they bashada nawo wabonile mfowethu amagadi egijima phansi okwamasosha egijima irifle iphethe agijime phansi saza amagadi enjalo ke thina not lelo thola ligadi lelimile likhohliwe lize licofa ifone ligcina nalo lishuthi ithombe lishutha le imoto ohamba ngazo futhi nalo ligcina nalo likushuthi igadi njalo sibone sibongele nayo Max bekuyi first annual all Hyde party ke kwa Max eMlaza yaba sold out I plate lapha belu 100,000 yabo itafula not iplate itafula oh nkosi yami itafula iplate ngoba uyakuthanda ukudla ngizwe itafula itafula belo 100,000 lapha kwa Max baba sold out to Max uNkulunkulu wami lo muntu uyisindele ebuzimeni bakithi wasinda uNkulunkulu sekuvezile usindeleni wakwakuhle ngendlela esimanga that was a bomb event bese mfowethu bayakhala kala lifestyle kamzo lifestyle mangithi mina itafula u8000 iVVIP bathi ayabiza leyo nto bakhohle ukuthi kuleyo 8000 mina futhi into engiyenzayo ngiyayithi ngena nabangani bakho abawu5 nidle futhi lo 8000 hayi ukuthi u8000 uyawukhokha nje cha nidla wona lo 8000 eVVIP bese bayakhala ke futhi uzokhumbula ke ukuthi mfowethu sizobe sinayo event ithina laphana lifestyle ngo first week of February lapha sithi thina welcome enyangeni yothando singena enyangeni yothando ku February mawunesithando sakho nje impela ngicabanga ukuthi uzobe khona uBlack Diamond bafana beBlack Diamond hayi nabo bazobe khona so relevant yeah bazobe khona bese kungenzeka uzobe khona uMapholisa noma uKabza I'm still negotiating nabo nabo kungenzeka ukuthi bazobe bekhona futhi nabo one of those boys bazobe bekhona nabo right right uyayazi ke number sesizoqala sithandaze ngoba ngiyebheke manje emthandazweni inamba ithi 06593379337172 na 0659337172 0659337172 inamba njengamanje ozongiWhatsApp kuyona usho ukuthi uma ngizongena ekuthandazeni uma ngizothandaza ubufisa ngikuthandazele yini ofisa ukuthi ngiyithandazele njengamanje ake ngiyengomeni mangisaya engomeni ngicela ukhulume nami mama ekhaya ngicela ukhulume nami bhuti ekhaya ngicela ukhulume nami baba ekhaya ongitshela ukuthi yini ofuna ngikuthandazele kuyona kama lami nguprofessor Khehlelezi and pretend that someone can soon make it change wow they need first time hearing you speaking fluent English first time hearing you this is speaking a beautiful song English. that created by the giant of American artists coming together. Let's hope you know him. This is the only reason that American song can be played anywhere in the world on behalf of the poor African child. Wow. Leli culo leli balakhanda ngenhloso yokudonate ngeinkinga eziningi ezenzeka eAfrica ukuthi njalo madlala leli culo leli iyakwazi ukuthi libe umnikelo ezonikazi laseAfrica nasekuhluphekeni kwabantu abamnyama. USA for Africa, we are the world. Wow, mfowethu thank you so much. What a nice song.
even though mina ngijwayele ukuyizwa nje icula idlula nje ngidlula but ukuthi bekuba Ukwazi konke mfowethu. yes no ngiyavuma mfowethu ngiya-admit ngeke ngikwazi konke. Right, siyemthandazweni njengamanje. Right, siyemthandazweni njengamanje sibheke emthandazweni lapha khona ekhaya. Do me a favor, mawusekhaya thatha iglasi yamanzi isondeze eduze kwakho. Bengingacela phambilini ngathi mina ngicela ungisendele voice note ku 0659337972. Good morning South Africa, this is Vuma 103. Hlele dokotela ukhehlelezi lapha umsakazo omnandi kakhulu hamba phambili. Ngihamba nongizwa mfoka mqhuno umcingwane indoda yaphansi enkandla eloku ikhuluma ukuphila kubantu noma kuthiwa ukwate kanjani noma kuthiwa kubhlungu kuphi kodwa iyakwazi ukukusindisa ekhaya. Isiphiwe sihle kakhulu leso abantu entengandele noma ubani umuntu othi mayikhuluma nje afane noThokozani Lango somnandi nje sabeka njengekhekhele sisho kanjalo simnika izibongo esaphila ke ungizwe mfoka mqhuno lapho khona sithi good morning siyakubingelela wena olele embedeni wena onenkinga sithi lezo inyembe zoyikhalile sencane kunenjabulo sazobhekana nayo ngisho kanjalo ngikhuluma ukuphila namhlanje kuwe ngizothi kuwe injabulo sazobhekana nayo inkulu. I am not prophesying but ngikhuluma nje ngokwenyama nje ngiyakhuluma ngithi kunento esazokujabulisa wena nomndeni wakho nisazojabula. Kungenzeka namhlanje uthi uphuma the first thing uzokhubeka noma ungathi ufike emsebenzini ukhubeke. Kungenzeka ukuthi ilanga lakho lokuqala noma ilanga lakho lesibili uzongena emsebenzini ukhubeke but namhlanje ngizothi kuwena kusangenzeka nakuwe nawe ohlulekile. Kungenzeka ukuthi unebhadi uthema uqala u2022 kumanje nje une appointment nokuthi uyohlangana nomashonisi uyolanda imali ye school fees uyolanda imali stationery. That is a bad luck. Ibhadi lelo uthe uqala unyaka kwaqala kabi. Ngizothandaza namhlanje. I am here to pray. That is why ngithi 0659337172 ngisendele. Don't hesitate to send me those problems. Ngifuna ukukhuleka. I want to pray. We say, let me see everybody stand up, everybody stand up. Ngizothandaza. Vuka mzansi, vuka mzansi, vuka mzansi, vuka mzansi, vuka mzansi. Vuka impela washisela ikuvusile, vuka mzansi, vusa umngani wakho. Yes. Sibheke khona lapha emthandazweni bengikuvuselela ngingoma emnandi kakhulu ka Rebecca Malope. Usisi Rebecca, umama Rebecca ke ngisho kanjalo umama Rebecca Malope ingoma kade nginika yona but njengamanje sibheke straight emthandazweni 0659337172 0659337172. Ngicela ukuthandaza. Ngicela ukuthandaza nomuntu njengamanje osenkingeni. Ngicela ukuthandaza nomuntu othi I want to pray nomakhelwane wami. Ngicela ukuthandaza nomuntu othi mina ngicela ukuthandaza nomakhelwane yami. Oh Nkosi yami Jesus, siyalaphana njengamanje kwi-worship, siyaworshipa, siyakhuphuka, sikhuphukela entabeni, siyakhuphuka. Ngicela ukukhuphuka, ngicela ukukhuphuka nawe entabeni wena okhalayo. Wena onenkinga emshadweni wakho, wena onenkinga ekhaya, wena onenkinga esikolweni, wena onenkinga sofanele uvuselele esikolweni but akwenzeke. Ngiyakuthanda moya ingcwele. A 0659337972 khona umuntu ongakasendi engisalinde yena, khona umuntu ongakasendi engisalinde yena. uNkulunkulu ukhuluma nawe wena osabamba ifone uphinde uyiyeke, ubamba ifone uphinde uyayeka. 0659337972. Let's pray. Ngicela ungisendele. Ngicela ukukhuluma nawe, ngicela ungisendele. Send me those voice notes. Ngicela ukusendele 0659337172 0659337172. Inamba yase studio njengamanje, ngicela ukuzwa inkinga yakho qala, Can I pray with you? Ngicela ungi-invite empilweni yakho. Invite me. Ngiyacela leyo invitation ungi-invite kanjani na? Ngokungisendela leyo voice note. Jesus. Ngiyakuthanda, ngiyakudinga moya engcwele. Yes. Lapho khona kungenzeka usemsebenzini, kungenzeka ukuphi inhliziyo yakho iyathatha iyabheka.
Sithi Zulu uma sekuzokhanya kuba mnyama kakhulu. Sho kanjalo kwena ekseni ngithi uma sekuzokusa kuba mnyama kakhulu. Yazi izinto njengamanje zixakile. Uthema uthi uyaqala unyaka uqala kabi relationship yakho yamosheka. Wathi uqala unyaka abantwana bakho bavele bangena otshwaleni. Wathi uqala unyaka navele naxabana neumndeni. Wathi uqala umnyaka wavele wambamba favorite friend wakho Khehleba. Lalela ngizothi kuwe namhlanje uNkulunkulu uyasebenza ngalesikhathi. Unento uNkulunkulu ayihlolisisayo, uNkulunkulu uyabhekisisa. Ngizokhuluma ukuphila kuwena namhlanje sanibonani ku Facebook page. Kuyabona abantu bahleli njengamanje bafreezile abakwazi nokusenda ama message. Kukhona idemon elikubambile njengamanje makufanele usende ivoice note. Kunento ethi ungasendi. Kunalento lokukhuluma nawe ithi ungasendi. Lalela impawu zika Satan, uSatan ukhuluma nawe. Uyakusebenzisa njengamanje uSathani. Ngizokhuluma nawe. Lithi iBhayibheli ngiyancenga abantu bakithi ngenikelani imizimba yeni ibe imnikele phelele. Ningalilingisi lelizwe. Ngizokhuluma nawe namhlanje ekseni kuvuma 103 ngithi mina ukungenzeka kubantu kuyena kuyenzeka. Sanibonani ekseni. Ngizokhuluma nawe sawubona ekseni wena ongibukayo. Khumbuleke ukuthi ngi live lapha ku Facebook page uthi nje wena nyanga yodumo mzo. Sanibonani ekseni ishow yethu emnandi kakhulu igama lohlelo ihealing hour. Uhlelo sibanalo njalo from Monday to Friday. Sisuke sihleli nawe kusukela ngo4 o'clock ekseni kuze ke show 5 o'clock. It's an hour show but uzwe nje ukuthi siyakuphilisa. Sawubona ekseni wena osemazweni, sawubona ekseni wena osemsebenzini, kungenzeka uyisecurity, kungenzeka uyiphoyisa, kungenzeka udokotela, kungenzeka uyinesi, kungenzeka uyilecture njengamanje kungenzeka uyavuka ubheke khona emsebenzini. Sithi sawubona ekseni usasenda ivoice note. Into esicela uma kwenzeka ukuthi uyangena uyaqala ukusilalela, we just asking you ukuthi usende ivoice note. Sibone ukuthi sikuthandazela kuphi, sicela ukukusiza. Can we help you? Ngoba kungenzeka ukuthi wena usafuna ukuzothinta umphetho wengubo yami kanti uyakhohlwa ukuthi I can still do it ulapha ekhaya. Ukukholwa kwakho enye indoda eBhayibhelini uma uJesu efika kuyona uthi ufisa ngikwenzeleni, uthi ngifuna ungenze ngibone. Awu aningizwa abazalwane, ufisa ngikwenzeleni, uthi ngenze ngibone. uJesu uthi ukukholwa kwakho kukusindisile. Wena osekhaya, wena othi mawulalele le show uthi ngiyaphila, lalela ngithi kuwe namhlanje ukukholwa kwakho kukusindisile, ukukholwa kwakho kukusindisile. Ngiyabona, yazi ngibona siwela imfula, ngibona sidlule inkingeni, ngibona lenkinga obhekene nayo akuyona inkinga yakho wedwa. Namhlanje sizothandaza. Awu madoda, ngibe ngidinga omama abazothandaza kanye nathi. Ngidinga umama ozofona njengamanje athi mkhulu ngicela ukuthandaza, mkhulu ngicela ukuthandazela abantwana. Ngithe masibheka ama marks sabona drophile, abaphasanga kahle abantwana. Mkhulu sicela ukuyithandazela leyo nto, mkhulu sicela ukuthandazela abantwana base university, mkhulu sicela ukuthandazela imishado. Yazi ngize ngaphatheka kabe esontweni ngiSunday, mangithi ngicela ukubona osisi abathi this year siyashada, ngabona izandla ziba phansi. Osisi abanako ukuzethemba, bekudingeka osisi abazozethemba athi this year it is my year, it is my year. This year ring yangena emshadweni yami, this year bayangena abakhonge ekhaya, this year ziyeza inkomo ekhaya. I-confidence ngiyacela ngidinga osisi abazozethemba abathi impela kuzowenzeka, impela nakanjani. Umakoti ekhaya mina ngubhuti ngiyamlanda, impela ngidinga umama ozothi mayiguqa phansi athe yami ingane this year yalotsholwa, noma isidakwa kanjani kodwa iyobuya nayo umkhwenyana etshwaleni, noma iphuza kanjani kodwa ngicebo likaNkulunkulu angeke livinje umuntu, akekho yovimba. Kodwa this year owami umntwana uyalotsholwa, this year owami umntwana impela uyabiyeka utshwala. Ngidinga umama ozothandaza 0861010300 0861010300. Ngidinga umama ozothandaza. Wena ungayeki ukusenda inkinga, senda ucela umshado, senda ucela umakoti, senda ucela umsebenzi omusha, senda ucela ukuthula emsebenzini. Ngoba kunabantu abathi mabe emsebenzini bayaya kodwa ukuthula kukho, kodwa ukuthula kukho. Umsebenzi indawo lapho ojabula khona, kodwa abanye sebene depression ngenxa yokuthi la sebenza khona kunabantu abamadimoni, kunabantu abathi mayibabuka agule emphefumulweni. Omunye uwena wamfaka emsebenzini kodwa lo muntu ukujikele. Awu thi iBhayibheli ngikutshala umvino oyiwona wona shintshwe yini? Yini ekushintshile? Ngithema ngikuletha la emsebenzini ubungavulungile. Yini ekwenze wajika? Ngoba ujikile wahamba nezitha zami wadla nazo eplatini. Awu madoda, Nkosi yami ngikutshala umvino oyiwona wona
ushintshwe yini. Ayu, good morning ekseni. Hlaka 11 kuJanuary 2022 bengicela umuntu ozothandaza kanye nathi. Sanibona nekuseni ngicela umuntu ozothandaza 0659337972 ngicela ivoice note yakho baba. Cela ivoice note yakho mama. Ngengathi mangithandaza ngathi wonke umuntu abathi uayanda wonke umuntu abathi usandile. Ngicela ukuthi bekhona emthandazweni wethu ngoba ukhona into engiyibonayo, khona into engiyibonile yadilika on Sunday kwakhulunywa nami kwathiwa nakho kwengozi nakho kufa umuntu abathi uayanda umuntu abathi usandile nakho kufa nasi ingozi ngiyibona zihlasela labo bantu. Cela umuntu ozothandaza ngicela umuntu ozothandaza uzongixolela uproducer kodwa ngicela umuntu ozothandaza namhlanje 086110 300 086 Lethi iBhayibheli obani laba abangenayo bayekeni hey ngobani bazi labo bantu obani laba abafuna ukufona bayekeni beze bangene abami labo bantu ningabahluphi ngoba uthinte bona uthinte iso lami qobo othinte abalaleli bami uthinte iso lami qobo ungenzeka umthinta ngemithi njengamanje uthinte iso lami qobo uma uthinta bona 086110 300 086110 300 vuma sawubona 086110 300 086110 300 sidinga umuntu ozokhuleka ozosithandazela vuma sawubona Sawubona baba Ngani. Hlala phezulu komthandazo Khehlelezi sikhuluma nobani kuphi? Khuluma noSiphelele kwindawo yaseShakazhead oqhame Eastern Cape. Ngiyabonga Khehle kakhulu ngiyayizwa izwi lakho mfowethu ngiyalizwa izwi lakho lisenkosini hlala emthandazweni mkhulu. Bawo Thixo naku Nkosi yobantwana bakho. Yes. Siphinde sakhona futhi namhlanje Thixo. Sithi Nkosi senze lokufanelekileyo. Siyakuncenga Thixo ngalomzuzu. Nesiprofeto Thixo somandla siphumile ngecawe. Sithi Nkosi okayana mabasondele enkosini. Kodwa ngoku Thixo somandla siyakuthanda. Sithi Nkosi yehlisa Thixo somandla okufanelekileyo phakathi kwezwe lakho Thixo somandla. Siyabona Nkosi ilizwe lifile Thixo somandla. Siyabona Thixo somandla icabinet Thixo somandla ivubelana yodwa. Kodwa ngoku ke Thixo somandla isiwakho Nkosi. Ushiye Thixo somandla okungendawo. Siyakuthanda ke Thixo. Sithi Nkosi banathi Thixo somandla kwindawo ngendawo. Abanye Thixo somandla bayalila Thixo somandla. Abazi Nkosi abantwana bazobasa ngani Thixo somandla esikolweni. Kodwa ngoku Thixo somandla siyakuthanda Thixo. Uba soloko sikuthandaza. Sithi Nkosi sakudinwa Thixo somandla. Sizibone siguqa ngedolo siguqa kuwe Thixo somandla. Kodwa ngoku Thixo ibanathi Nkosi. Ube nguwe Thixo somandla ozoba phakathi enhliziyo zethu. Ube nguwe Thixo somandla ozosebenzisa. Singasetshenziswa Thixo somandla ngongendawo. Omama bethu Thixo somandla bayalila. Uba kaloku sithathe ngoseceni kwendlela Thixo somandla. Wasithatha wasebenzisa. Bayede. Yes, Jesus. Jesus, my Lord. Yes. Yes, my Lord. Yes, Jesus. Yes, my Lord. Thixo somandla namhlanje Thixo somandla ayofuna imisebenzi kodwa namhlanje Thixo somandla ngegama lakho Thixo somandla enzele Thixo somandla bathole imithi wakho ezitafula abanye Nkosi balale bengatshanga izolo kodwa thina Thixo somandla silalesithile basikwazi ukubonelela Thixo somandla ngemithi wayo sibakhona ke nabo Thixo somandla wenzela abantu bakho abankosi abasakazi Thixo somandla sebebizwe ngamagama wonke Thixo somandla emsakazweni wezuma Nkosi kodwa ngoku Thixo somandla sisikelela bona Thixo somandla uyabona ukuthi ilizwe liyavuka Thixo somandla ngabo Thixo somandla khaphu Nkosi Khehlelezi Thixo somandla khona phambi kobusobezi Thixo somandla usikelele Thixo somandla wenze lokufanelekileyo ngiyakuthandaza ngoku sithi Nkosi sihlelela abantwana bakho uhlele Thixo somandla kwingilosi zakho wenze Thixo lonyaka Thixo somandla kunyaka Thixo somandla kunyaka wamgcoba
from. Uma sibona ukuthandaza Nkosi. Khathaza Nkosi ngabheka khona Nkosi manje. Umndeni wami Nkosi manje ukhona. Ngiyakhanazela Nkosi. Ubana unika amasosho wonke Nkosi manje. Ngiyabheka Nkosi manje. Yes, ngiyayibona mfowethu le ndoda isemandleni. Semseni ngiyamuzwa mfowethu semthandazweni semseni. Ekhaya lapho khona sisho kanjalo sithi healing hour. No ngizwe umfoka mkhulu. Siyabonga ndoda amadoda ngiyayizathandaza. Isivele yaconnecta nethunya zakubo. Sixolele ndoda ngenxa yesikhathi. Ake ngizwa ama voice note wami ukuthi athini lapha nami kanjani. Bathini abantu. Ngizwa ama voice note wami athini. Ngiyabingelela kuwe kumkhulu umsakazweni nokungizwa umculo. Igama lami nguSimphiwe Ngomthimbo. Bengifisa umkhulu ongikhulekise. Ngithola amandla okuvusa umbuso ekhaya. Konke ngifisa kuqaqeke nezibopho eziboshiwe. Kuvuleke zonke inhlahla zami kube nokukhanya nje empilweni yami. Ngiyakukhulela kakhulu amandla okuvusa umbuso ekhaya. Hello ngizweni Nkulu. Ngibulise. Inkinga yami ngifisa ngithandazele. Ngoba kulunga izinto zami lonyaka. Zihambe kahle zonke. Izinto zami zihambe kahle. Ngilungise nekhaya lami konke. Sineke nemali. Good morning Mkhulu studio. Ngibingelela noMasingwane, ngibingelela noMandla, noMale the producer and uproducer one. Mkhulu ngicela mongene Mkhulu wena ungangishiya ngene nami. Kuqaqeke bonke amafindo aboshiwe ube nokuthola ekhaya. Ngicela nokuhlakanipha Mkhulu. Ngicela ungibeke emkhulekweni uwendingwane Wendingwane sikuzwile sisi. Khona umunye umuntu othi Khehlelezi angiphili mangingathandazanga wena. Ngibona isikhathi sami sisathi mangithandaza. Khona othi angiphili Khehlelezi mangingathandazanga wena. Babizwi lakho linamandla baba liyaphila. Babe emagameni amathathu likanayisele lendodana. Namhlanje umntwana wakho uyosindiswa iradio. Namhlanje uyosindiswa ama headsets wakhe awafakile. Namhlanje uyosindiswa ukusibuka ku Facebook. Babifona ayibambayo njengamanje, radio ayibambayo njengamanje. Kunamandla amasha. Ikhona into engizwayo, khona into ayizwayo engena kuyena. Connector. Uyaconnect umntwana wakho Nkosi yamakhosi ufuna amandla amasha. Uthi okungenzeka kubantu kuyena kuyenzeka. Namhlanje ngikhuluma ukuphila. Namhlanje abangawuthola umsebenzi bazowuthola, abangayithola imishado bazoyithola, abangayitholanga indawo yokuhlala bazoyithola, abanezitha siyokhathala endleleni. uNkulunkulu onamandla siyathandaza. Sisezweni laseThekwini lapha esikhona. Namhlanje sikhuluma ukuphila, inhlupheko yonke siyayiqosha. Moyo ingcwele ichitho zonke siyayikhipha siyibuyisela kubanikazi bazo. Sebekhwifile Nkosi basebenzisa izithombe zabo. Bathi bayabathwebula Nkosi. Siyakhuleka namhlanje. Moya wakho ngcwele Nkosi siyawuthumela babegameni lamandla Nkosi. Babuya phila Nkosi. Namalesikhathi Nkosi siyakhuleka. Sikhulekela ijunya Nkosi, sikhulekela abakithi abangasekho. Abasikhumbule Nkosi. Abantwana bakho Nkosi bathi bayafisa ukuthinta umphetho wengubo yami. Namhlanje ngithumela umthandazo, ngithumela ingilozi zakho sikamoya ingcwele Nkosi. Ngamunye osend ivoice note nosazoyisend ivoice note othi ngicela uphawu. Othi namhlanje Nkosi lo mthandazo mawungithole. Omunye nomunye subscribeile Nkosi enkonzweni zethu zaka YouTube namhlanje ngimnika ugcobo olusha Nkosi. Olalela Nkosi lomsakazo siyakhuleka egameni laphakade. Ngegama lika Jesu bapha amandla, ngegama lika Jesu siyakhuleka. Amen. Topic ne. Okay, isikhathi sami sithi 20 minutes before 5 o'clock. Thatha le ngoma emnandi kakhulu.
siya ku topic unasi script sakho Now we should. uze introduce Good morning South Africa ngizwe Ayi, namandla kakhulu lengoma kamfowethu ke engabeka bani. Ngiyithanda lapho ke wena olalelwa isidalwa. Yeah. Ke lapha ngempela ke isho njalo ngithi eke ngisho ke eyithuli, ngisho amatshe nezintaba eke ziyalizwa izwi lakho eke unongabonwayo wezulu dlozilemizi yonke. Mshumayelo ngizwe Impela mntaka baba ke kodwa ke silapho ke njeke sila emhlabeni lasikhona. Yeah. Njengamanje ke sifaka itopic siyakhala manje. Yebo ufumana basolweni bakwethu hey. Hawu ubakhiphela abantu kwispirit. Stress ka January yonke lithi masihlangene. Yasinde mahlombe. Bese siyakhala manje. Yebo. Njengamanje ke ngani zakwethu indaba ke inabantu ukuthi ke indaba yokuhlawula kwengane. Yeah. Ukuthi umehluko phakathi kokuhlawulwa ngane nokungahlawulwa kwengane. Oh, kuhlawulwa. So then intombi woza la ngane yamputuma. Kuphi lapho? All right. Okay, mfethu uthini ngizwe? Ngiphinde ngiyidle oxten sengibona la. Hey, siyakhala manje. Ukubaluleka ukuhlawulwa komntwana. Yeah. Nayo itopic. Ushuthi mina ngibona ngathi akubalekile. Uthi ubona kubalulekile ongathi inkomo. Makubaleke ngani lokho? Ukuhlawulwa komntwana. Yeah. Ufuna ngiphendula? Ngifuna uphendule that's why ngibuza. Anake uqala Yeah. nje. Weyisa uzovela uzongena ngompipi emzini kababa. Ngaphandle kokuhlanga kokuganwa. Yinye isiko eligunyazwe phansi bomthetho kaNkuluNkulu nomthetho wedlozi nesiko. Bantu mabaganane no sex before marriage. Nini inqobo vula lapha nilela ngathi liyajive ngaphambi komshado. Ngaphambi komshado icala Imani mfethu ngoba uthi wena no sex before marriage. Wena usho ukuthi awukazi ube ne sex before marriage. Mana ngikinga manje kuvela kube yimi topic. Kwena topic. Izothuka inkulumo la. Ithi practice what you preach. Knowledge of the subject. Let's stick to the topic. Yeah, practice what you preach. Never mkhulu. Uthi abantu bangawudishwela uyawudla. Oqala mina ngisayihlo kuthela ngenxa yakho. Manje indaba ilana ke ukuthi ke awukwazi ukuzokaya igceke lendoda ulingolise uwona ingane yakhona ke bese ushiya kanjalo. Ku-acknowledge ukuhlawula issue acknowledge ukuthi wenze iphutha ugeze intombi uthuka abafana bakhona wathukuyise wentombi. Wathuka nesigodi sentombi. Mayibaleke ukuthi uhlawuleke. Uhlawulani na hayi uhlawula ukuthi uthenga ingane cha uthethe uthenga yona ingane. Uhlawula indaba yokuthi wonile emzini wendoda zeyidalo zalomuzi zixolele bese ke sikwazi ukuthi lo mntwana lo zingambuki njengomntwana onesicwaqwa nesidinana agcine ezahlelwa amasho. Alright, sibheke namhlanje ukubaleka kokuhlawulwa kwengane ngithi sho kanjalo. Sithe masizenza iresearch yethu sathola ukuthi asazi noma kubalekile but sifuna ukuzwa kuwe mlaleli wevuma FM ukuthi kubalekile yini ukuthi ugcine uhlawula ngoba kunabantu njengamanje abaphile esilungwini mabephile esilungwini lo muntu akaza hlawule akazenze njani especially the celebrities or abaculi kakhulu abathi ababoni noma ku right noma ku wrong lo muntu ugcina seyinaka leyo nto esesenkingeni sifuna ukubheka ke namhlanje ukuthi kubalekile yini wena kungenzeka ekhaya uthi mina ngaze ngihlawula ngikhumbula nokuthi ukhulunywa ngani leyo nto angikhumbula yenziwe ekhaya inamthelela muni empilweni yakho leyo nto iyona into esibhekayo ke namhlanje ukuthi leyo nto ihamba ikulimaze yini noma ayikulimazi kuyayifanela nje sifuna ukuzwa kuwena ke wena osekhaya ku comment yakho ku 0659337172 ukuthi mina mkhulu angaze ngihlawule futhi angaze ngibone inkinga noma mina mkhulu angikhumbuli ukuthi ngiyahlawula but I'm always facing problems inkinga engihlala ngibhekane nayo 1 no 2 no 3 kanti ke futhi ngayisizakala kanjani entweni enjalo uzokhumbula ukuthi igama lehlelo healing hour lapho esithinta khona amasiko ezenkolo esithinta futhi khona amasiko ezesintu lapho esiqondisana khona igwegwe sifuna ukuzwa ke wena ukuthi wena le topic makukhulunywa ngento enjena kuyenzeka ukuthi uyasho share the story with us uthi no nami ngeke ngabhekana
cishe nenkinga efana nalena but mina ngazi ukuthi ngizoyilungisa kanjani noma ngaze ngayilungisa kanjani sengimdala. Sifuna ukuzwa ke ukuthi wena uyavumelana yini nayo lento ukuthi ngempela abantu kufanele bahlawulwe noma uthi hayi mkhulu kuyifanela lento asiphileni nje uJesu asikhumbule ehlawulwa. Ayikho lapha ivesi elithi khona uJesu wahamba ohlawulwa. Sikhumbula kuphela yobalo emzini wako ezweni lakubo but asikhumbule ohlawulwa. Sifuna ukuzwa wena uthi uthini ekhaya 0659337772 uma umuntu ofuthanda ukuphawula siyokubona usend voice note but uzofika kuJesu angithi ke bathanda ukulandela yena. Ukhumbula ukuthi abantu bafike ba brainwash kakhulu abelungu baphume esikweni labo balandela lo muntu uJesu okuyisiko lamaJuda. Asikhulume lokho kuyiqiniso. Every day masihlala sikhuluma ngoJesu sikhuluma ngesiko lakaJuda. Yebo. Elethi isiko sikhuluma yawaJuda who does not belong to us. Impela. So nayo le eyakaJuda kufanele sike sibachazele abantu ukuthi kahle kahle uJesu kwakuyindodana kaDavide kodwa esikweni lamaJuda. Yayizwa le nto. Angixove ngikhuluma iqiniso phela leli iqiniso le emfowethu elingafuni ukuvezwa. Yabo. Exactly mfowethu lento sebesuke bayithatha ekaJesu bayithena into business. Nabelungu masithi siyabheka bayilethe as a business. Kahle they brought it here just because they wanted to separate abantu enkolweni zabo babefuna ukubasusa. And ngempela that is why abantu mabebuka uKhehlelezi bathi basabe bathi we umthakathi lo ngoba belungu bafike bafaka the information ukuthi umuntu oyinyanga is a witchcraft of which akufanele nemvumela hlanganyele kanye nani basuke empandeni zabo. Namhlanje masikhuluma ngempande yabo abantu abaningi badukile bayazi leyo nto kanti sifuna ukuzwa ukuthi ukubaluleka kwayo kakhulu kukuphi. Sifuna ukuzwa uqala ukhulume nathi ku 0659337172 ake sizwe ukuthi bathina abantu kuma voice note about the topic ukuthi mina ngithese ngihlawuliyo kwavuleka lana noma mina angaze ngihlawule mkhulu ngiyabona ukuthi ziyami izinto lana noma ngiyafisa nami ukuhlawula noma ngiyafisa ukuyohlawula yini le okumele ngiyenze. Akungakubalekeli ukuthi nabo abafundisi labashumayela kangaka iqiniso ukuthi ngizwe bonke labashumayela kangaka labafundisi abathi bona Holy Spirit bahlawulwa noma bengahlawulwanga kodwa bayanyonyoba ngale bayozenza imfanelo zakubo ngoba vele umuntu uyumuntu ngesiko lasekhaya kubo. Inqikithi yakho isiko lasekhaya kini njalo yiningi labo bazalwa boma njengamahashi. Ngiphinde ngibingelele mkhulu ekseni. Mkhulu ngibingelele nangizwe. Ngithi mkhulu mina ingikile inkinga lento engahlawula ngizalelwe kwami. Ngahamba ngabonelwa ubaba othile ngiyolungisa izinto zami zesiZulu. Kwathola ukuthi fanele ngihlawule liyona ngineyinkinga. So ngaya bamncela seyawafika ngihlawulela ngayo seku right manje. Abahlawulwa abantu ngeke akukwazi ukuthi bangahlawulwa abantu. Akuhlonishwe imindeni, akuhlonishwe izidalwa, akuhlonishwe amasiko. Umuntu umonile kumele ahlawule. Amen. Yes, asibingelele ku healing hour, asibingelele dokotela, sibingelele kwevuma FM, sibingelele nomfangizwe thankule zethu le talk. Kubaluleke kakhulu dokotela ukuhlawula ingane. Lokho kuyasiza nokuthi inganeni ingabangwa abantu abadala because ezinye ingane ziyaphazamiseka esikoleni singayilungelwa ukuthi esikoleni through ukuthi ziyabangwa ibona abantu abadala. And futhi okunye kwakona ke nawe usukeke wenza ihlazo lapha emzini womnumzane and futhi usukeke ungcoliseke ngisho nabantu abadala bakhona. So kubalulekile kakhulu nje ukuthi ukulungise lokho ngoba ke ngisho amathonga akho nje usuke unecala ayakulahla dokotela. Thank you. All right, siyabonga kakhulu futhi sibheka laphana ukubaluleka kokuhlawula. Sizoyibheka ngizwe lento sikhuluma iqiniso ukuthi asingalokhuzi asingalibalekela iqiniso kubalekile ukuthi egcineni ukuthi uyohlawula. Umbuzo nje oqala ngizwe kubaluleke ngani ukuhlawula komntwana masibheka nje leyo nto umbuzo oqala lo. Yebo. Usuphendulile lo. All right. Mhlawumbe wesibili. Ukhona mfethu umbuzo enginawo laphana ekade ngifisa ukuthi ngiwubuze ukuthi umuphi umthelela ongamuhle empilweni yomntwana uma engahlawuliwe. Umthelela ongemuhle umntwana uyathukeka. But akamukelwa zidalwa ngezasekhaya kunina. Futhi leza kubo kazimamukeli ngenxa yokuthi
uzaleke kabi uzaleke phakathi kwenhlamba ke futhi engathi uzalwa inkunzi entsha eyaphosa nje imbewu ewindi yashiya kanjalo mina khona bezulu lebhaqa sonke mawusondo yeka mawuyeka awuncengwe umuntu la siyakhala nje kodwa yiqiniso leli abanye bakhushuzana imbhethe lebasekhuluma bayabona manje umuntu emhlane manje exactly ayihlawuli bese mfethu ikhona la ethi ukhona lezi ezithi mase ihlawulile inkunzi malanga athi mina umntana ngifuna ukumthatha mina uvumelekile ukuthi amthatha athi sengihlawulile ngaqeda yonke into akwenziwa lokho into engayenza ukuthi mfuthi yondla ingane ikubo ke masuyihlawulile ngoba usuku yinje engconywana esamuntu usuyinja enyawombili hayi lena impela lena ephanda amazala so mawusungaselona iphandazala usuyinje engconywana so awazi ukuyihlonza ingane mawusufuna kuyingane ke ukuthi ibe ngeyakini ilobole ingane nokuvumelana nabasekhwini lapho ake ngibuze la khona izinto abantu othola ukuthi ziyabadida ngisi embuzweni nje cishe ogcina othola ukuthi umuntu athi hey ngamlobola umntanami omnyathi ngamhlawula umehluko phakathi kokuhlawula nokulobola la angithi phela kufanele kube nomehluko la zibe u2 phakathi kokuhlawula nokulobola umehluko la usuhlawula icala uqala nje inkomo kwezinye indawo sibambili inkomo kamama ngoba phela ke umficelo umuntu engaphelele yabona ephelele womgqekeza ingane yabantu inkomo kamama leyo bese uba inkomo kababa imbuzi yokugeza umuzi bese imbuzi yokugeza intombi mhlambe ke abanye ke kube nenkomo futhi ke yenkosi makusendaweni zasemakhaya kodwa ke ngaphezulu kwalokho ke lezo inkomo lezo izinkomo engabalulwe ndawo ezenza ukuthi icala lakho kunjengani na kunjengomuntu ke mangabe gwetshwa onila kusho ukuthi ngoba nakho ke hayi ngoba manje usugwetshiwe wena leyo mali leyo okwathi uthu intshontshile ke yakho cha anginjalo so ke manje uhlawula nje ukuthi onile nje you are being punished bese ukuthi ke process is a new process phela usuyaziwa wena la ekhaya is a new process a process entsha yokwazi ukuthi usuzothenga manje ingane uyithenga ingane ke manje inkinga enkulu abantu ezenza ukuthi abangayiloboli ingane uthi ufuna ukuyothenga ingane unini uyahayika uhayika ingane ngazi ngibonde into eyenzakalayo lalela bese izinto ziyonakala cha ngikhuluma iqiniso Ngulume sinekile sifuna ukuyidonsa ingane sisenendo nangu nina la uyahayika uzogibela lebhasi awushambe kwesiyami Kibela lebhasi le kahle usengena ngenxeba ugibela imoto yengane uthi ngasala uyambona usefaka iphini ivalmeni nendaga ajwayele ngoba akafuni ukufela kubo usehluphe kakhulu sehluphile mhlawumbe sezokotela kulo baba wengane yodwa othuzana ne-truth commission mana bese uneluzela ne-crown ezinikholela azinafinyela zibafinyela hayi nawe ziwa uncuzula kuyo le yalowo baba o-responsible so ke manje ibalulekile le process yokuthengwa kwengane ukuvumelana nabasekhweni lakho nifike ukhiphe lezo nkomo ezimbili ezintathu ekhombisa kulokhuja emvelo kolokho nezipho emvelo kolokho nabo bese bekhipha ngembuzi kuphuma udwendwe ngathi phela umshado kodwa is a mini mshado bese kuphanjaniswa izitalwa ukuhlangothi lo ngapha lwembuzi luhambe liye ngale abuye nohlangothi ngalapha uphamba linanzi ingane ke siyiphelele ikakhulukazi makuyingane yomfana kubalekile ukwenza mfethu phinde futhi ukwenza lokho makukhona umfazi osinile lapha ukuze leyo ngane uyithathe uyifake emathumbini alo mfazi osinileyo ze ikwazi ukuganwa ingagani ekhawulile igayelekini ithemba ukuthi niyakuzwa ke lokho emakhaya ukuthi cha bosisi masani ukuthi makuzolotshola ingane noma kuzohlawula ingane usuzokotela ke nawe ufaka iphinifu kungathi uyalotsholwa azatshela abangani bakhathi khona into abazobe bezoyikhipha ekhaya eqhela iphinifu khubana savana sisi musu kuzokulokhu wena lelo wayekelwayo khubeka nayo zitantashini all right 086 10 300 086 10 300 086 10 300 ake sibone ucingo silitholayo vuma sabona vuma sabona Ngani Ngani yaphi siyaphila baba kunjani siyaphila baba Hello hlala phezulu kwendaba ngikulalela Khehle
ngiyakuzwa baba ukuhlawula ngobani ubane ngempelweni izinto noma usizenza ayikwazi ukuphumelela asikalela wena wahlawula yebo ngihlawulile ngiyabona ukuthi ngiyafuna ukuphumelela kodwa manje ngokuthi angikwazanga ukwenza lezi zinto ngiyabona ukuthi izinto abantu abashayela bangasihlulela ngevoti yebo mfowethu yebo awuhlawuliwe hlobo wena namsengengane kwafika bazokhipha ingezamuntu kodwa ngiyabona izinto zami ukuthi ayihambi kahle ngendlela ekufanele ngabe ihamba ngayo Ima wazala umbethe indaba nithanda lento ukuthi nazala nibethe yeziphi iziphi lezi inyanga ezithanda ukuthi nazala nibethe nijabule nife nani indaba ukuthi wazala umbethe ubani wa confirm leyo ukuthi wazala umbethe yini wazalwe nqunu hayibo ubashile into prem embele ukuthi khona lento lena imhlohlelo ubani othi wazala umbethe ngiyakwazi ukuthi uyakwazi ukwazela ngoba neyami ingane izale imbethe Manje siyasibuye sikhulume ngayo lento yokuzala umbethe uthatha umuntu ubalo mona mkhulu mana ukuthi ehlaqeni yakho mfowethu mangabe ubaba wakho esefika nje ubusu ubhabhadlo lungaka nje ekubeni kade udlulisa idalo sasekhawonyoko thatha tshena umalume wakho akubike emsama axolisa ukuthi sekuze kwashaya isikhathi kungalungiswe zonke izinto bese ungene dlozini sasekhawonyoko futhi nalento yabanye abantu abekho amathuna amaningi lapha bagenqika nezimoto zabajithi abafana bengena phansi kwama-truck ilento yokuphoqa ukuthi ungathi ungaka mkhulu uqhamuke nje uyihlo azothi useyakudoba yonke inhlanhla yakho onayo ubuluso edansa sekhonyoko ironga leyo nto leyo uzoqhamuka iqili ngoba nakho usukhathela ibhola kuthiwa usedlala bafana ngathi owami lokhuyana owami lo mfana owami sizokukhalela la abukhale mondle njengohulumeni ekhela abantu izindlu charity hayi ukuthi yeah is my dad is fine yeah how I dad fine I'm rushing somewhere so not ukuthi embrace ancestrally fine daddy I'm rushing somewhere okay mfowethu asihlangane nabo kusasa daddy I'm rushing somewhere I'll see you later right bafowethu nikhumbule ukuthi ngomlesihlanu nangomgqibelo sizobe sine specially kuma products ka Khehlelezi but tomorrow we'll be talking about that sikhuluma ngalokho thina siyanthanda ningakhohlwa ukugijima njengamanje manisuka lana ngiyazi ukuthi manisuka ku Facebook page nabalalele ekhaya mawufike office noma ufike emsebenzini ngena kwe wifi ungena lapha ku YouTube channel yethu Dr. Khehlelezi ubuke izinkulumo zethu ezimnandi nalena nje sikhuluma ngayo manje izobe si-uploadiwe ntambama ngabo 6 siyabonga siyanthanda kakhulu uNkulunkulu azanigcine uNkulunkulu anibusise ngengoma emnandi kakhulu kasebenzuza ethi nawe ungamthatha umenzo wakho sikushiya kanjalo sithi thina ube nosuku oluhle ungavumeli izitha ungavumeli abantu bakuphula umoya kodwa ngaso sonke isikhathi uhlale njalo uthandaza umazise ubaba uNkulunkulu thina siyakuthanda ke sibalekile sisawusebenza sisaya khona ungamfisela omunye umuntu into embi siyabonga